Khuzani indaba zomaskandi jabula indaba zomaskandi. Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelo weNdobane TV. Siyathokoza ukuthi usubscribe kule channel yakho ngaphambili kwintokozo kakhulu kuba nawe mfowethu osasijoyinaka ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphutha nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. Uwelile osukeni la izolo uye wabhala laphana ke enkundleni zakhe zokuxhumana laphana ke wabhala ke wagadla wabhekisa ngaKhuzani laphana mbukelo othandekayo. Khuzani ke washaya screenshot ke salo mbhalo mbukelo othandekayo wayofaka laphana ke epage lakhe naye laphana la Facebook mbukelo othandekayo. Wase ke uKhuzani ebhala laphana ke caption mbukelo othandekayo waseveza ukuthi kahle kahle akuyena laphana ke uwelile lo bhalelo wambhalo leya ipokoza nje elithile laphana ke mbukelo othandekayo. Wayeseveza ukuthi Welile kahle kahle yena akakwazi ngisho nanokubhala nje ingakho Welile ehlezi enza ama voice notes lapha nambolo othandekayo. Lo post ke uKhuzani beyifakile osukuni la izolo kodwa ke mangithi ngiyabheka njengamanje ayisekho mbolo othandekayo. Uwelile ke lenkulumo lena useyiphendulile mbolo othandekayo wayiphendula kanje. Yes kuvula kwaphela ngisho ubuthongo wathi wangixhaphaza umuntu. Kuthiwa sengiyihla ngiyahleka ku Facebook. Ngiyahlewa shothi ngusidungu ngimbungulu nje into engazifokona angihlanza uthi angikwazi ngisho ukubhala uyangihlanza lo muntu uNkulunkulu wami ungihlanzelani lo muntu kangaka shembe uNkulunkulu wami mfana ngempela ungishayelani lapha uthi akwazi ukubhala wayengibona ngenzani uthi angikwazi ukubhala ngenziwa yini umbuzo wemthibuzo uthi ngempela ungishayelani ngiwangiza ngidini nje kuye akuthi uNkulunkulu wami ngehlelwa yini Nkosi yami ophuthuma umbuzo ophuthuma umbuzo ofuku bakithi usuthi uyihle kahle inyama ngaphakathi usuthela kimi ekusuka ngaka mina ngingalali 12 manje ngilele ngathi ngiyathakatha uyihle kahle inyama ngaphakathi qumbela kimi manje kodwa lo mfana ngempela ngisuka ngapha uNkulunkulu wami kubantu bonke nje uyindaba ekusekulalwa evele eqoke nje elami igama shayile ungishayile ngizombamba akahlekise nje ngami ngenza ihlaya ngizombamba kusile phela kusasa ngifuna ukuvuka ngizovukela kuye usengikhohliwe ungixhaphazelani ngempela lo mfana ungixhaphazelani ngempela waye ngenza ihlaya ezweni ngempela etsakhile angitatazeli into engiyithanda ngami angitatazeli nakancane ngoba ngilona ivaka ngizoziphendulela nje into engizoyenza ngizoziphendulela umtshedi ngitholile incwadi yakhe ngizoyiphendula. Bengifisa ukuzwa lakho ke mina mbolo othandeka lapha na comment section uthena ngabe uthini malana nalolu daba bese ngithi mina nani asibonani ngokuzayo. Ukhona abafuni